Ya. Namhlanje ke ntombazane yami siqala umsebenzi wakho. Uqaliwe nayizolo nanamhlanje ke manje uyaphuma la ekhaya likaBabunene. Uyoba isangoma. Njengoba uyoba isangoma mngani wami, isangoma esihle siyahlonipha. Isangoma esihle siyayimisela ngomngoma. Isangoma esihle asiyibuki into eziningi zabantu. Ungalishawodi igama lami. Uma kukhona into ongayiboni kahle ubuze kumina, ngiyinyanga yakho. Uma ngingakafi nje ngikhona. Ngikucelela inhlanhla. Ngikucelela abantu bokuhlola, ngicela amathwasa, ngicela amandili, ngicela amandawo. Kodwa kukona konke ozokwenza ukwenze ngokunikwe yithongo, ungazenzeli. Ungabi yiphanta lesangoma. Umuntu uma engena ubudget iphilo lempuphu nele rice. Uyimisele ngento oyenzayo. La kule ndawo kuyayimiselwa ngethongo, kuyayimiselwa ngedlozi uma ngabe ungenwa abantu abadala. Uphume mntanami ufike ekhaya, isangoma esihle esihlalayo ekhaya siyaluze, sikhuthaze ithongo, sikhombise, sichele ethongweni ukuthi thongo lami ngiphe kuyikona kona ongiphe kona. Isangoma kuyenzeka sibe isangoma singabi nawo amathwasa. Akusona isangoma ngoba sinamathwasa. Isangoma siyenzeka ukuthi kube umuntu ozolapha noma isangoma sizovula imisebenzi kubo kube kuhle, kube khona imali, kuphilwe kahle ekhaya ngenxa yentwaso yakho. Uyifuna into ophiwa yona abantu abadala, ungayithathi into ongayiphiwanga yibona. Ubese uyangisiza-ke uma usufanelekile ukuthi unawo umuntu wesilisa, uzungisize. Angisithandi isangoma esiqale silale la silala khona bese siya izangomeni. Ilanga lezangoma siyahloniphwa, ilanga lokuya ethongweni, lokuya ezangomeni emgidweni, ngoba uyazikhathaza ezinye izangoma. Uyithande, ube clean, ube muhle. Njengoba umuhle nje uqhubezele ubuhle bakho. La inhlanhla la ikhanya yazi ukuthi uzophuma nayo inhlanhla. Ithongo lakithi lizongimbatha, ithongo lakini lizongimbatha ngoba uhloniphile, uziphathe kahle enyangeni. Akukho engikhalaze ngako ngawe. Uphume-ke ngane yami usebenze ukuze uphakamise inyokane ehlazana umabona bulawo. Ngiyakuthanda leli ziko ngoba kuyiziko elihle elinenhlanzeko, kodwa wena ungalishawodi. Kungathi ngelinye ilanga bese kuthiwa inyokane ehlazana yenza ukuthi nokuthi, kanti wena wedwa obhedile. Ngicela uyiphathe kahle ke mntanami. Sizoqala umsebenzi wakho manje. Siyahamba siyokhipha wena. Ngikufisela inhlanhla enhle emhlophe. Ngicela iy'ngilosi zonke zingimbathe, zingimbeze, zikuphe nenhlonipho, ukhontroleke uma uyisangoma, ngisho uhambe uzizwe ukuthi ukhontrolekile. Funa isangoma esiyithwele nesiyiphakamisile. Wehle, siyehla kule ndawo, futhi kule ndawo siyakhuleka ukuze izinto zonke zilunge. Siyabonga.